Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. SikuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolu suku. Ingane zakwethu ngicabanga ukuthi-ke iningi lethu siyazi ukuthi kunento ekuthiwa i-march and march kahle kahle ilwisana nokuthi kube khona abantu bokufika abala emzansi eNingizimu Afrika ngokungemthetho, ngezizathu-ke ey'hlukahlukene ukuthi laba bantu basinika kuphi inkinga. Okokuqala, intsha yasemzansi idayiselwa ama-drugs, then kuphinde futhi kuzophendulwa intsha yabesifazane idayisiswa umzimba ngenhloso ukuthi-ke bebe right laba bokufika thina ngala emzansi bese kuba ukuthi siyalimala. Kuningi nje kuningi, kodwa-ke ngibone ngathi-ke izona zizathu ey'hamba phambili ezenza ukuthi-ke abantu baseNingizimu Afrika njengamanje bavuke umbhejazane ukuthi no, abahambe abantu bokufika abanganawo amaphepha okubala eNingizimu Afrika. So ingane zakwethu, imibono yabantu-ke ihlukene. Iningi labantu yes lihambisana nakho ukuthi abantu bokufika abanganawo amaphepha ukuthi bebe la eNingizimu Afrika ababuyele emakubo, then likhona-ke lelo dlanzanyana eli-against leyo nto lakhona la eNingizimu Afrika, then bese kuba-ke nabantu bangaphandle abakhona la eNingizimu Afrika nabo ababeka imibono yabo ngalolu daba. Nevidiyo njengamanje engizokukhombisa yona, ngicabanga ukuthi-ke lo muntu okhuluma kule video le owokufika noma nganaso isiqiniseko sokuthi owakulephi izwe, kodwa ma uzozwa iy'nhlamvu zento ayikhulumayo, yes yena usuke ezama ukukhuluma isiZulu, kodwa uyakhona ukudiscover ukuthi lo muntu akuyena wase-South Africa. Enkulumeni yakhe unokusiyala as ama-South African, unokusigxeka at the same time unokusabisa, at the same time unokungasiboni, unokusithatha kancane. Ingane zakwethu, ngizokudlalela le video njengamanje uyilalele uyizwe, and then bese uyakhomenta kwi-comment section uphawule nje umbono wakho. Nansi le video le. Madoda la khona lokho kungahambi kahle la. Okay, ingane zakwethu, before ngidlale le video bengicela nje ukuzodlulisa isicelo nje esincane esiphuthumayo. Mhlambe ekuyiboneni kwakho ivideo unothisile ukuthi kwinkulumo yami kunala ukuhamba kuhambe kube nomsindwana ozwakalayo ophazamisayo inkulumo yami. Umsindo odalwa yini? Odalwa ile mic le engiyisebenzisayo. So zingane zakwethu, ngiyacela mhlambe makukhona umuntu onamandla akwazi ukuthi alekelele ngokuthi sithole le mic le, cause mina okwamanje ngisebenzisa le okuyiyona esinenkinga. So le i-right ngani na i-right ngokuthi ayiyona intambo i-wireless, so iyona le ne-price yakhona. So ingane zakwethu makukhona umuntu mhlambe othandayo ukuthi eyibone i-channel i-producer i-quality ye-content mhlambe alekelele ngokuthi sithole le microphone le eyi-wireless, ngizoyishiya i-WhatsApp number yami kwi-description. Mhlambe makukhona umuntu ofunayo ukuthi alekelele akwazi ukuthi-ke angi-WhatsApp sixhumane. Ngibonge ingane zakwethu. Madoda la khona lokho kungahambi kahle la. Le ndaba lena mangithi ngiyayibheka, hayi ngiyasala uyo, ngoba njengoba nithembisile ukuthi nge-30 za next month kuyobe nento egoli. Madoda, labantu bokufika laba balunge kakhulu, mara ngicela niyibheke kahle le ndaba. Ma uthiwa khona impi emazweni angaphandle, babiza amasotsha wase-South Africa ukuthi ayolekelela leyo impi leyo. Amasotsha we-South Africa wabuyi, ayafa lapho. Chaza kahle ukuthi i-South Africa nesibhamu akusinto eyi-one. I-South Africa bazi isibhamu lesi sokuhlobisa, sokuthusela abantu abadunga umuntu ngaso, mara masekuliwa ngempela abantu bangaphandle ba-dangerous. Lama-foreigner lawo niwabona egwele la e-South Africa, emina wanaso isibhamu lawo.
mara ebusuku banazo. Njengoba nibathembise ukuthi nginedate niyabadinga la, nizobathola baredi labantu. Labantu laba mani ngabasukela imizi izosala enganabo baba. Asingene kuwo lamaSomalia la nikhuluma ngawo, ne-Ethiopia la nikhuluma ngawo. Lamakula lawa amnyama lawuya bayingozi kakhulu ezibhamini. Kusho kahle ukuthi ngeyiteti loyo niyobathola baredi. Ubani uzosala eSouth Africa? Madoda, ngicela nicabangisise kahle lento niyenzayo. Ngiyabona mina ngengifakazi, mina ngigwala. Mina mazithi 29 or 28 ngishaya imoto ngiyaphuma eSouth Africa. Noma ngabe ngibele aeroplane ngiyephesheya ngibukele ukuthi kuzoba kwenzakalani. Ningangibali kule nkinga yokulwa, nizoba ngekho. Mara makuthiwa kuyaliwa eSouth Africa, into yokuqala ngicela nihlonipha umSuthu. AmaSuthu niyolwa nawo nina. Uphi umZulu ozolwa nomSuthu? Ngiyamazi umSuthu ukuthi umuntu onjani. AmaRussia niyolwa nawo nina. Nomcala kuphi umSuthu nina? Phela nikhumbule ukuthi naye umSuthu uyi-foreigner. Niyomthatha ngakuphi umSuthu? Nifuna ukubonani? Amadoda, niyobuyela eNatal umuntu ushota ngesicathulo. Ngisho isicathulo sokugcoka lesi uzubunganaso. Manje usukela amaSuthu bayabulala labantu ngesibhamu. Lalela nizonitshela, abantu baseMozambique bonke bamasotsha. Bekunamasotsha kaRenam, bekunamasotsha kaFrelimo. Bonke labantu abasali bagcwele la eGoli. Manje uzoqala lempi yesibhamu angeke nilunge. Nabantu bayadubula, ungalibona ihlangana lithulile. Mara base kufika impini bayabulala labantu. Nina nizoba nikuphi? Inkinga yenu nisuka nibakhulumisa abathulile, niyabasukela abathulile, mara masekuliwa abathulanga labantu. NeGoli la kuzochitheka igazi eliserious. Nina into bengiyibona mina, khulumisanani kahle kuphele yonke lento ngaphandle kokulwa. Ukulwa awukho right. Ukulwa kokuchitheka igazi, indaba yakhona yolungiswa abantu bonke sibashonile. Ma-Afrika masibe munye ngaphandle kwenu. Impi madoda, xenophobia phansi, match phansi, simunye la. Akekho noyedwa ozophila ngaphandle komakhelwane. So ukulwa akusebenzi. Ukulwa kuzoshiya abantwana bayintandane banganabo baba ngenxa yokulwa. Manini madoda. Ayike ngaza kwethu ngithembe ukuthi ke nizwele yonke inkulumo yalombhemu lo engingamazi ukuthi wakulephi izwe kodwa yena ngingasho ngithi nayo uyi-foreigner wangaphandle akusiyena wala eNingizimu Afrika. Nganza kwethu awucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngale video le kade ngudlalela yona njengamanje. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngolethela ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Ahlangabezane kwi-comment section nakwi-video elandelayo.